Iqembu labasolwa abayishumi nantathu eliswa ngomkhonyovu ukugwazela ukuqinisekisa ukuthi inkampani Instrumentation for Traffic Law Enforcement Pty Ltd ithola ithenda lokufaka amalamba alihlaza ezimotweni zamaphoyisa ezingu-1550 okwadla imali eyizigidi eziyi-191 nomuvo 191 million. UMgwenya nozakwabo emaphoyiseni kuthiwa bafunjathiswa ngumnikazi wale nkampani uvimpi Manthatha ngokumhlomulisa ngaleli thenda. UMgwenya waphinde wahluleka ukudalula ubudlelwane bakhe nomnikazi wenkampani uManthatha. Kweminye imihlomulo ekuthiwa uMgwenya wayithola imali yokuthenga imoto ohlobo lwe-BMW X5 okwaba ngu-440,000 wamarandi. uManthatha waphinde wasiza uMgwenya ukuxoxisana ngesaphulelo semali engaphezu kuka-230,000 nenkampani ethengisa izimoto. Waphinde wasiza uMgwenya ukuba afake isicelo sokuboleka imali engu-225,990 ukuze akwazi ukuthenga imoto ebiza ngaphezu kwesigidi samarandi. The respondent suggested bail in the quantum of 20,000 rand. After considering the application contained in the Exhibit A affidavit, after considering the reasons for not opposing by the respondent and the closing submissions, the court is satisfied to conclude that the interest of justice will indeed permit the release of the applicant on bail. Icala lihlehlisele umhla ziyishumi nesithupha kuLwezi.